Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBhombela esitimela samampondo baba mkhulu phakathi amen. Wayehlupheka kakhulu yena uShembe njengoba phela wayenezitha. Izitha zakhe ezinkulu kwakuyizo phela izimishini ezazimbhince eduzane zikhala ngokuthi uthatha abantu bazo. Phela ngalesi sikhathi nawo amaNazaretha ayesonta ngalo isonto, okwakuyiyo lento eyinomthelela omkhulu ukuthi abantu bagcine bebaleka kulamasonto ezimishini beya kuleli sonto likaShembe. Nazo izintshumayelo zakhe lezi ayehamba ezenza nangaphansi kwezihlahla wayezenza ngalo isonto lapha ayethi khona ma edlula nogubhu lwakhe ehamba ehlabelela. Abantu bangabe samuzwa umfundisi belunguze ngamawindi phela ukuthi nangu lo Shembe wezimanga. Umfundisi wayelokhu eshumayela kodwa abantu bengasamlalele ngoba phela bebuka lesi simanga salomuntu sogubhu olandelwa ngabantu. Bethi besuka abantu bebenyenya bephume ngesamagundane khona lapha esontweni belandele yena uShembe ehamba ehlabelela ethi uke waqala izitha walithinta unakane. Kodwa uma kuyinyanga kaJanuwari lapho esuke sehamba khona nawo wonke amaNazaretha ephelele eya entabeni enhlangakazi. Yilapho-ke ayefike ebhubhise khona kakhulu lapho sekuhanjwa kushawa zona izigubhu kuyiwa entabeni. Amakholwa asezimishini ayemlandela impela ngalesi sikhathi abefundisi bezimishini bedlele ogageni ngokusala nabantu abathathu abahlanu esontweni. Yilapho abahlangana khona befundisi ngawo uJanuwari ukuthi bamfakela icala ukuze aphazamiseke kulolu hambo lwakhe lasentabeni, ngoba njengoba uqala unyaka abazalwane bazobe bengekho phela behambe naye lo Shembe kule ntaba yakhe yezimanga. Base bezame ngayo yonke indlela yokumvimba endleleni lapha asuke ehamba khona nabazalwane ukuba angaqhubeki nalolu hambo olungcwele lukaNkulunkulu. Nabo amabandla abo obuKristu laba babengazwani bebodwa, kodwa uma kumele kuyohlaselwa uShembe babehlangana phela beyomvimba noma beyomfakela amacala ezinkantolo. Icala base belifakile kuyo inkantolo yaseNdwedwe. Lokho kwaba nomthelela omubi kuye uShembe ngalesi sikhathi elinde incwadi yemvume phela yokuhamba eya entabeni. Abefundisi bezimishini babebhale nencwadi phela eyayisicelo kuye inkantolo ukuthi akaxoshwe lo Shembe abuyele ezweni lakubo entabazo. Inkantolo yaseNdwedwe yathi mayibuka le ncwadi yabe isigodla imvume yokuya entabeni enhlangakazi. AmaNazaretha ayisuka magumbi amane omhlaba egcwele kuwo umuzi waseKuphakameni elokhu eyaluza naye uShembe ekumangazwe yiko ukuthi kungani imvume ingaphumi, ngoba minyaka yonke phela uvame ukuthi asifake lesi sicelo bese sibuya ngokushesha silethwe yiso isikhonzi senkantolo. Kodwa kulo nyaka ka-1922 akwenzekanga lokhu. Wayemangele kakhulu uShembe ukuthi ngabe kwenzakalani, uzothini uNkulunkulu uma bengafiki entabeni. Yilapho azabikela khona bona amaNazaretha lawa ukuthi angazi ukuthi kungani incwadi kuze kushaye lesi sikhathi ingafikile. Masithandaze bantabami, sibuze kuNkulunkulu ukuthi ngabe yini lento esiyonile engaka ukuthi imvume size singayitholi ukuhamba uhambo olungcwele oluya entabeni. Masizile ukudla sikhuleke bantabami. Nje bazila ukudla kwasekuthi ngakusasa uShembe wabiza inkonzo. Kule nkonzo wabe sethi njengoba besikhuleka bantabami kukhona abayitholile impendulo phakathi kwenu. Kuzomele besukume bechaze ukuthi ngabe yini abayiphuphile ukuthi kungani uNkulunkulu angasivumeli ukuthi siye entabeni. Nangempela kwasukuma insizwa yakaMcineka eyayihlala komunye umuzi wakhe uShembe okuthiwa kuSentanda. Yathi mina baba ngibonile ephusheni lami izolo ingilosi imile olwandle
iphethe umcibisholo esandleni, yaphakamisa unyawo lwayo yalubeka emhlabathini ngaphandle kolwandle. Isihlabathi sabaleka sonke, kwavuleka indlela enkulu. Yathi mayiqeda ukusho lokho le nkosana yabe isihlala phansi. Kwabe sekusukuma yena uShembe wanqekuzisa ikhanda ekhombisa ukuthi uyeneliseka yileli phupho lalensizwa. Wabe setshela amaNazaretha ukuba kaqoqe yonke imithwalo, umhlangano usungaphuma uqale uhambo. Nangempela waphuma umhlangano. Yilapho azwakala khona esehlabelela ethi, "Nkosi, Nkosi, bubusise lobo buNazaretha, uchoboze izitha zabo zingabuvukeli." Sasho isigubhu. Uma inhlangano yangena indlela, ibheke entabeni enhlangakazi. Iholwa uye uShembe phambili, bese ilandelwa ngamadoda. Kodwa babange besahamba ngawo umgwaqo omkhulu ngenxa yazo izitha. Babehamba ngazo izindlela zesiZulu ezinqamula emahlathini. Kwathi sebefika emaqadini, bahlangana naso isikhonzi senkantolo esasesiphuma khona ekuphakameni sangabathola silethe yona phela imvume yokuya entabeni. Yaphunza kanjalo imizamo yazo izimishini ukuvimba uShembe ukuthi aye entabeni. Kule ntaba inhlangakazi uShembe wayebashumayeza phela abantu bakhe, ephinde ebaxoxele nazo izindaba ezingakholakali, njengoba wabaxoxela nokuthi ubaba wami osezulwini sake safika naye kule ntaba safihla into ethile kuyo le ntaba. Ngalesi sikhathi imibuso emikhulu yomhlaba ibulala usuku olukhulu lukaJehova, lo uNkulunkulu owadala izulu lomhlaba nezinto zonke, wabe sephumula ngalo suku lweSabatha. Wathi abantu abawuligcina lolu suku lube ngcwele, bephumule ngalo bengenzi imisebenzi yabo. Yilo-ke iSabatha esalifihla nobaba kule ntaba. Imibuso emikhulu yomhlaba yalichitha lolu suku ngenxa yemithetho enzima yeSabatha. Yabe isiziqokela usuku elilithandayo, usuku lwangesonto. Bathi bazodumisa ngalo isonto base beliseka ngokuthi usuku okwavuka ngalo uJesu. Kodwa iSabatha ilona suku lwalulukhulu kakhulu kuNkulunkulu, lwaluyisibusiso. Kwakuthi uma uthandaza ucela utho kuNkulunkulu, uNkulunkulu wayekunika ngokushesha ngenxa yalolu suku lwakhe. Abantu bathi bezwa lokho kwakuchazwa uye uShembe ukuthi uNkulunkulu uyashesha ukulalela uma ugcina iSabatha, bathi bayalifuna leli Sabatha ukuba uNkulunkulu alibuyise kubo. Kodwa uShembe wathi uyesaba ukuba banikeze iSabatha, wanqaba wathi iSabatha leli liyingozi kakhulu futhi liyabulala uma ningasayigcini imithetho yalo. Lolu suku lwaselufana nosuku olwaluselulahlekile kuye uNkulunkulu. Ukubuya kwalo kungaba nzima. Uma sekuba nzima ukuligcina lolu suku lweSabatha, niyokwenze njani? Lolu suku balichitha emandulo, ngeke lisabuya. Lolu suku luyingozi uma senehluleka ukuligcina, liyobulala nina nizulwane zenu. Ngakho ngiyesaba ukunicelela lolu suku kuNkulunkulu. Ibandla lamncenga kakhulu uShembe ukuthi akacele kuNkulunkulu wakhe alibuyise lolu suku, ngoba basebezwile inzuzo yalo lolu suku. Bathembisa ukuthi bazoyigcina imithetho yalolu suku. Kwadlula izinsuku ezimbalwa, yabuya impendulo eyayivuka kuNkulunkulu. Wabatshela ukuthi uNkulunkulu usevumile, kodwa angazi ukuthi nizokwenza njani ngosuku lwenu enikhonza ngalo lwangesonto, ngoba alisekho phakathi kwenu usuku lwangesonto, seniyokhonza ngalo usuku lweSabatha okwaphumula ngalo uJehova. Namuhla sengibeka ijoka phezu kwenu nabantwana benu nezizukulwane zenu. Ibandla lonke lakhuza u-Amen lijabulela usuku lweSabatha. Labe siliyaqala ngawo unyaka ka-1922. Leguqa lapho ekumkedlela mzukulu amafutha omhovu 20 Minnesota phakathi.